Siyanibingelela nonke bazalwane nilalele nabo bonke abantu abalalele egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Sizovula ngomkhuleko. Nkosi uJesu, wena ungumsindisi weimpilo zethu nezimpilo zabo bonke laba abayinikelayo kuwe bethambisa inhliziyo zabo. Bengenaye Baba omunye umelusi ongabalusa, kodwa wena kuphela onguyise wethu sonke, odala umuntu ngomfanekiso wakho, wambeka emhlabeni. Baba, uwena kuphela okwazi ukuthethelela umuntu eyisidalwa sakhe emhlabeni, esenze konke Baba engayitshela ukuthi usile ngakhe emhlabeni, ephila ngeindlela zokujabulisa inyama yakhe, ngeenkanuko zenhliziyo nezenyama. Nkosi, siyacela ukuba uthinte zonke inhliziyo zabantu neindlebe zabo, laba sebekhathele Baba ukujabulisa inyama abakudingayo. Izwi lakho liphinde libathinte kule ndawo abakuzona, liphulukise yonke imoya, baphenduke ngeenhliziyo zabo ngokweqiniso Nkosi. Bangene emanzini babhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, okuyena okwazi ukuthethelela izono zomuntu. Yebo Nkosi uJesu, wena kuphela onamandla okuthethelela umuntu emhlabeni. Phulukisa-ke Nkosi ngayo yonke amandla onawo, yonke imoya emelene nezilakho, abantu bapho uma bekhothama bevuma ngeenhliziyo zabo nangemilomo yakho Baba, ukuba akekho omunye umsindisi ngaphandle kwakho. Sisindise Nkosi uJesu kulo mhlaba ophambeneyo ophila ngazo zonke indlela, omelene nentando yakho nezifiso zakho Nkosi, ngomuntu umdalile ngomfanekiso wakho. Ngoba icebo lakho Baba odala umuntu ngalo alikakafezeki namanje. Siyacela Nkosi egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, iNkosi nomsindisi, manje naphakade. Amen. Amen. Bazalwane, socela namanje ukuba nithatha amabhayibheli enu la niwabeke khona, nalabo abanamabhayibheli efonini basheshise bawavule, nalabo abangathanda ukwazi baqonde icebo likaNkulunkulu ngeimpilo zethu. Sheshisa uthathe iBhayibheli mfowethu, sheshisa mama, nawe bhuti olalele, ukhiphe iBhayibheli lakho. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Siyambonga uNkulunkulu ngamphathise khona ngesikhathi samanje. Amen. Over to you brother. Amen. Amen. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Sibonge uNkulunkulu ngomsa wakhe. Ngiphinde ngibonge uNkulunkulu ngobhuti uBright. Amen. Ngomsa wakhe uNkulunkulu awenzile ukuze asihlanganise ngecebo lakhe ukuze sisebenze lo msebenzi lo siwenzayo. Ababaningi abantu abathanda umsebenzi kaNkulunkulu, noma abanye bezenza abathandi bomsebenzi kaNkulunkulu kodwa bangabazenzisi. Ngolimi lwesiXhosa kuthiwa bangamamenemene. NgesiZulu kuthiwa bangamaxoki, bese kuthiwa ngolimi oluqinile kuthiwa bangamaphixiphixi. Ngithanda ukusebenzisa la maphixiphixi ngoba ba weak, abafuni ukuthi babe nomgogodla oqinile, bamele iqiniso. So siloko sithula ubufakazi ukuthi uNkulunkulu munye. Akanamhlangabezi, akanambonisi, akanayo umuntu omphelezelayo, uzimele yena qwaba. uNkulunkulu ongadingi usizo, uNkulunkulu ozakhele konke ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe. Sithula igama lakhe, siyalidumisa, siyaliphakamisa, sithi ufanele udumo, ufanele ukudunyiswa, ufanele ukuphakanyiswa. uNkulunkulu uphakeme, noma singenawo amandla ukumphakamisa kodwa igama lakhe silibeka phezulu. Amen. Ukuba akekho ongafukula uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Akekho ongaphikisana noNkulunkulu. Ungaphikisana nomhlengi, Yes Lord. ungaphikisana noma wakho, uphikisane nobaba wakho, uphikisane nabangani bakho, kodwa ngeke uphikisane nomnini mandla onke. Umnini mandla onke, wonke amandla kuyena. Siyambonga umnini mandla onke ngabaprofeti bakhe abangcwele ayibathumile ukuthi badlulisa umyalezo oqhamuka uNkulunkulu njengoba unjalo, ungazange uxutshwe namanzi njengesuit 8.
Sibonge uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abaphasisa ngaphansi kwendodana yakhe uJesu Kristu. Sithi udumo ngolwakho uNkulunkulu, igama lakho liphakeme okwangona phakade. Abanye bazibuza ukuthi anikhathali yini ukusibangela isicefe? No. Akukho ukuphumula esifokweni. Akukho ukuthula esifokweni. So bonke uNkulunkulu akuvozayo nangibonisa kona uNkulunkulu ufune ngikudlulise kumina. Angikhathali noma kuthiwa akuvumi kumina, mina kufuneka ngizile la. Ngizoma phambi kwenu. Noma ngabaleka. Kodwa ngeke uzumshiye uNkulunkulu. Ungabalekela mina, ubalekele izwi leNkosi. Leli sihlumayelayo, uhamba ushintshe. Uye esontweni lakho lamanga. Noma ubuyele emkhubeni yakho yokudaka utshwala, ujole. Nale ntombi zakho enibulawa inkanuko nazo. Ubuyele esontweni lakho lamanga, uhambe lapha kaShembe. Uhambe eMaromini. Nesontweni lakhe ngekho eBhayibhelini elibizwa ngamaBaptist nama-Lutheran churches. Kuthiwa amaLuthera nama-Methodist. Ikuphi lapho eBhayibhelini kuthiwa khona amasonto anjalo na? uNkulunkulu uthi ungcwele, abantwana bakhe babe ngcwele. So thina singcwele, sishumayela igospel engcwele esithathela phansi eBhayibhelini. Konke sikhulumayo. Ingakho sithi ke sathi iBhayibheli lakho ngokuba ke uNkulunkulu usithumile ukuthi ke sizodlulisa umyalezo. Glory to God. uNkulunkulu ngithumile ungiphathise umyalezo ukuthi angizonitshela ukuthi buyelani endleleni zokuqonda. Buyelani ebandleni leqiniso, ibandla labangcwele. Ukuthi ibandla lakho uthela abangcwele kodwa manje imisebenzi yenu iphambene nomngcwele. Lokho ikona engithi ke kuubuxoki. Kungubumenemene. Kunguphixi. NgesiNgisi bathi hypocrite. NgokukaLuka isahluko 16, Incwadi kaLuka isahluko 16 verse 15. Wayesethi kubo, nina ningabazishaya abalungileyo emehlweni abantu. Uthi nina enithi niyakholwa, ngithi bathi bayakholwa nalabafundisi babo bamanga abazishaya abantu abalungileyo emehlweni abanye abantu, kodwa ke inhliziyo zabo zonakele. Umfundisi umi kupulpit. Umfundisi umi kupulpit ubheka intombi esontweni. Ubheka ingane zabafana azozinukubeza esontweni. Umfundisi uzishaya olungileyo. Nina ningabazishaya abalungileyo emehlweni abantu. Ningabasenzisi. Kepha uNkulunkulu uyazazi izinhliziyo zenu. uNkulunkulu wazi konke. Haleluya. So lokukhohlakala kwakho kwenzayo ngoba naku ubambele position yokuthi wena ke umfundisi, noma wena unesikhundla ebandleni lakho lamanga, noma wena ubizwa ngoma umfundisi, lokho akukho eBhayibhelini. Wena uzishaya olungileyo ngokuba labantu abaholayo abazilutho, noma ke nihola umndeni wenu, isonto lomndeni. Ingakho nikhohlakele nonke. Lithi iBhayibheli ke bonke abangafuni ukuzwa izwi bazoshwa emlilweni. So uNkulunkulu lobe ngibonisa izinto, ingakho ngizomalana ngintshela indaba ebalekile. Ungiphe incwadi ka sithi bengabasenzisi khona uNkulunkulu into angibonise yona. Lento le ungibonise einsukwini eziwu2 ezidlulile. So bengilokho ngifuna ukuyiphimisela. Ungiphe incwadi kaMathewu sahluko 22 from verse 23. Ngifuna ukubakhombisa into abangayinakile bona abantu abaphatha amaBhayibheli. Vula iBhayibheli lakho. Ingakho sithi ke waza neBhayibheli lakho uma sishumayela sifuna wena uvule iBhayibheli. Ungavuli nje kuphela amadlebe ngokuba ke uzokhohlwa, kodwa uma uvula iBhayibheli lakho uzoqala ulandele. Uma ulandela uzokhuthazeka ekutheni ube nokuqonda. Ukuqonda kwakho kuzokhula. Mekukhula ukuqonda kuzokhula nenkuthalo. Inkuthalo yokuthi ke uzwane noNkulunkulu ukuze uthole isipho samoya engcwele. Uma uthola isipho samoya engcwele uzokwazi ukuthi uphume ezona zonke izono zakho lezi ezikubambile ezikwenza ukuthi wena ube isigqila sikaSathane. Mfundisi, mzalwane, mkhatsheni, mphathi steshi, president, councillor.
Incwadi ngokukaMathewu isahluko sama-22 ivesi lama-23 ivesi lama-23 verse 23 ngalolo suku kwafika kuye abaSadusi abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. bathi-ke abaSadusi beza uJesu Kristu ngokungaqondi abazi lutho. uJesu Kristu wabatshela wathi-ke nihlola imibhalo nithi nokuphila okuphakathi kodwa imibhalo iyona efakaza ngami. Yes, Lord. manje beza kuyena bona labantu okuthiwa abaSadusi nabaFarisi yilabantu ekuthiwa-ke bakufundele ukuba bafundisi bakufundele ukufundela umthetho kaNkulunkulu kodwa-ke bona bayawuphula noma bakhomba abantu ukuthi abenze izinto bona bangazenzi bangamaxoki bangamaphiqiphiqi. ibona labo-ke abahlala esihlalweni sikaMose batholisa abantu imithwalo bona bangafuni ukuyifuna nangeminwe yabo. Yes, Lord. so sebefika Jesu Kristu nongaqondi nokuba yikula bazothi-ke Abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. bathi-ke akukho ukuvuka kwabafileyo. uthini umpostoli Pawulu? Bambuza. lalela incwadi yampostoli Pawulu chapter incwadi yampostoli Pawulu kwabaseKorinte yokuqala chapter 15 verse 32. uma bethi akukho ukuvuka kwabafileyo soze uthini umpostoli Pawulu? Amen. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 15 Yes, sir. verse 32. Yes sir. Uma ngalwa nezilo uma eEfesu ngalwa nezilo eEfesu ngokwabantu izilo uthi uma ngalwa nezilo eEfesi ngokwabantu ukuthi-ke abantu ababe-ektisa okwezilwane noma ababe-ektisa okwasathane nginanzuzoni uthi yini inzuzo yampho? uma bafileyo bengavuki. lalela uma uthi walwa nabantu ngoba befuna ukubapruvela ukuthi-ke umuntu uma efile uyovuka. Yes, Lord. manje uthi uma ngalwa nalabo bantu-ke eEfesu ngoba ngizama ukubacacisela ukuthi uma ufa uzovuka noma ukuthi-ke ngeke sivuke-ke yini ekumele siyenze? Masidle siphuze ngokuba ngomuso siza kufa. Kusho-ke asivele-ke thina-ke sidle sidakwe ngokuba sizofa kuphele kanjalo. uyaphika uNkulunkulu uyaphika uJesu Kristu. Amen. ngokuba-ke uthini emva kwalokho? Ningakhohliswa ningadukiswa ukujwayelana nababi ukujwayelana nakwabi. konakalisa ukuziphatha okuhle. lalela ukujwayelana nabantu abangasile konakalisa ukuziphatha komuntu olungile. Yes, Lord. yayizwa loo nto ngesingisi bathi-ke evil communication corrupt good manners. Hallelujah. yezwa indaba Hallelujah. evil communication uma uxhumana nabantu abangalungile ababi Amen. bakulahlekelisa ngokuziphatha kahle. Yes, Lord. so ingakho wena uma ukuthi uyakholwa funa uhlale nabantu abakholwayo. uma kuwukuthi wena-ke ulandela imfundiso kaNkulunkulu hlale ebhayibhelini lakho njengoba sikhuluma njengoba sifunda phaphama. Phaphama. yayizwa indaba Phaphama. kuyela ngale kwincwadi yasaleluzaneni. Amen. so uma ukuthi fasha abantu ngeke sivuke phela sivele sidakwe sonke njengalabantu abafebayo sifebe. uma ukuthi ibhayibheli-ke umdlalo kumele sikhuze ukuthi asiyeke ukufeba. uma ibhayibheli sikhuza ukuthi-ke asiyeke ukuqamba amanga 22:23. Hallelujah. Incwadi yaMathewu chapter 22 Verse 23. yes sir. Ngalolu suku kwafika kuye abaSadusi yebo abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. yes sir. Bambuza bathi, "Mfundisi, uMose wathi uma umuntu efa engenamntwana, umfowabo kamngene umkakhe, yes sir. amvusele umfowabo inzalo." yes sir. Kwakukhona-ke kithi bathe eqaleni bathe ubani? Bathi mfundisi. bathi mfundisi. yangizobeza labantu bathini bona bangabafundisi bomthetho bangabaSadusi nabaFarisi. Yes, Lord. kodwa-ke babiza yena ngomfundisi. yena akafani nabo bayamphika kodwa-ke bambiza ngomfundisi. amaxoli amaphiciphici abazenzisi. Amen. yebezwa Amen. bakhona abantu vele abamakethayo. yezwa indaba bazomaketha ngokuba yini-ke bazenze ngazi ukuthi bayakuhlonipha kodwa ngale abakufuni bayakuzonda. baningi abantu abazonda umhlengi ngenxa yegospel ngenxa yokuthi mina ngiyamala ngikutshela iy'ndaba zakho njengoba zinjalo angikufihleli umfundisi wakho uyakufihlela ngoba yini-ke ufuna ukungena ephaketheni adle imali yakho aphinde aku-invite futhi ukuthi ubuze ophakamisa izandla ukhethe iNkosi njengomsindisi.
uhlala isidaka ubhema insango ubhema ugwayi khona uhlele esontweni. Amen. Mina ngimile la ngibiziwe kuthiwa uzokutshela ukuthi hey phuma esontweni. Yes, Lord. Phuma esontweni lamanga. Amen. So bambiza umfundisi bathini? Kwakukhona ke kithi izelamane. Hallelujah. Eziyisikhombisa okuqala waganwa wafa. Yes sir. Engenanzalo washiya umkakhe kumfowabo. Kanjalo nowesibili nowesithathu kwaze kwafika kowesikhombisa. Yes sir. Emva kwabo bonke wafa umfazi. Pho ekuvukeni kwabafileyo uyakuba ngumkabani. Okay, abantu abalamanayo uMoses wabatshela ukuthi ke ngomthetho omdala kaMose. Wathi uMose ke uma umuntu emndenini efe engazange zabe nayo ingane akangene umfazi wakhe lo abafowabo abasasele ngemumva. Sibona uJuda enza njalo kumadodana akhe ngokuba indodana yakhe wayithathela umfazi ithathela umfazi kwase kumele ke ichithe umfazi kuze ibe nengane yakhipha imbewu yaqhamela ngaphandle yachithela ngaphandle. So uNkulunkulu wadinwa ngaleso senzo wayibulala. Neyesibili yenza njalo kwaze wasala umagcina owayemncane engangokuba ke weka kwakulungele ukuthi ke athathe unkosikazi. Yes, Lord. Ezindaba. So yinto yenzeka leyo ngomthetho omdala kaMose. So bathi ke bona ke uma lowo muntu ongene umfobo kwalo oshonile noma abafowabo bebangaki baba u6. Yes, Lord. Bamngena bonke. Uma sebefile sebevuswa abafileyo uzoba umfazi kabani? Owesikhombisa bawu7. Bawu7. Ezindaba. So uma sekuvuswa abalele ngoba phela ke abalwele abangcwele abafile balele isho njalo incwadi. Pho ekuvukeni kwabafileyo uyakuba ngumkabani. Uma sekuvuka abafileyo bayisikhombisa. Ungokabani ungumfazi kabani? Lokho bonke babe naye na. Ngokuba bonke balala naye. Yes, Lord. Yayona ke bese kuvuka akuvuka inyama. Yes, Lord. Kuvuka inkazimulo. Kepha uJesu waphendula wathi uma sekuvuka inyama akuvuka inkazimulo. Kepha uJesu waphendula wathi kubo. Yes sir. Nidukile ningayazi imibhalo. Awuphinde bafunde la. Nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Khona abantu abangafuni ukukholwa ngokuba yini ke abakholelwe ekutheni abantu basazovuka mase befile. Nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Khona abanye abaqasule ukuthi ke uyabazi abafowabo noma abanye abemndenini wakhe bafe bethakatha bafe abanye befeba abanye bafe bengamfuni uNkulunkulu. Seyazi ukuthi vele njengoba sishumela le gospel obvious bonke abantu bakubo bayesogweni. Nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. uJesu Kristu yabaqondisa. Nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Nidukile ngokuba yini aniyazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Ngokuba ekuvukeni kwabafileyo. Ngokuba uma sekuvuswa abafileyo abaganwa. Bekusagana akho ndaba yomshado mase uvuka abafileyo. Sonke sishadele uNkulunkulu, sonke sishadele uMoya Oyingcwele. Uma sekuvuka abafileyo sesiyophilela uNkulunkulu owaphakade. Ngokuba ekuvukeni kwabafileyo abaganwa. Abavuka abafileyo. Umfazi wakho ekhaya bathi ke sohlangana ezulwini. Hallelujah. Abendiswa. Hallelujah. Glory to hallelujah. Hallelujah. Akushadiswa. Abendiswa. Akukho ukushadiswa uma sekuvuka abafileyo. Kodwa banjengezingilosi ezulwini. Banjengezingilosi ezulwini. Banjengezingilosi ezulwini. Uma kwenzeka uvuswa. Hallelujah. Yabona umsebenzi indaba yokuvuswa kwabafileyo ngokuba ke umuntu ufuna kaziduka amakhwapha abheke indlela ahamba ngazo abheke impahla azigqokile ukuthi ngabe azinako yini ungcolo ngoba ke kuthiwa ingubo yakho ayibe mhlophe. Amen. Ingubo yakho ayibe mhlophe ngokuba ke incwadi ke yase-Efesu before uqhubeke yase-Efesu chapter 5 verse 27 or verse 26. Amen. Hallelujah. Gijima. Incwadi kwabase-Efesu chapter 5 verse 26. Yebo. Ukuba alingcwelise. Ukuthi lingcweliswe. Fanele singcweliswe. Ibandla likaKristu fanele lingcweliswe. Bese liba njani? Alihlambulule. Ngesigezo samanzi. Ngezwi. Ukuba azimisele ibandla. Ukuba senjani?
azimisele ibandla azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla lingangcolile nambimbi lingenalutho ibandla lakhe fanele libe lingabi nasihli lingabi nambimbi nanto enjalo nalutho onjalo kodwa libe ngcwele lingenacala yazi indaba kubhalwe phansi eBhayibhelini incwadi kwabase-Efesu isahluko 5 vula iBhayibheli lakho ulibheke verse 26 vula iBhayibheli lakho ulibheke vula ulibheke ukuba alingcwelise fanele lingcweliswe alihlanjululwe ngesigezo samanzi ngezwi ukuba azimisele ibandla ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasihla haleluya lingenasihli nambimbi ibandla likaJesu Kristu nanto enjalo kodwa libe ngcwele fanele libe ngcwele lingenacala lingabi nacala yazi indaba yokuvusa abafileyo akuvele kuvuswe nomani labantu abeza kunina bazothi-ke bathandazela emngcwabeni bathi bamthandazela umuntu ofile bayambona evuka ekhuphuka kushiwo lathi noqaphela abaprofeti bamanga abeza kunina begqoke isikhumba semvu kodwa beyimpisi kepha uJesu waphendula wathi kubo nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu aniyazi imibhalo namandla kaNkulunkulu ngokuba ekuvukeni kwabafileyo abaganwa ngokuba uma sekuvusa abafileyo abaganwa abendiswa akwendiswa muntu kodwa banjengezingilosi bafana nezingilosi ezulwini uma ufuna ukuba ingilosi ezulwini kufanele ugezwe ngesigezo ngamanzi samanzi ngezwi fanele ugezwe izwi yabona njalo ukuthi-ke sishumayele njalo singaphumuli ngokuba-ke sifuna ukukubeka emqeni sifuna ukufika kulayini uhambe nathi ngokuba-ke manje sihamba sonke indlela eyodwa ophumayo obalekayo myeke mayikhathazi uNkulunkulu uyabazi engabakhe ezindaba yingakho singafuni ukufayitha siloke sibhodwana siloke silwa ukuba-ke si-understand imibhalo ingaphezu kwamandla omuntu ezindaba haleluya glory to God thina sike sihamba ngemibhalo and siyambiza simbizele ekhandeni isibani haleluya iyaselusa ezindaba kepha maqondana nokuvuka kwabafileyo anifundanga yini yes sir okwakhulunywa kini nguNkulunkulu ethi okwakhulunywa kini nguNkulunkulu ethi awuphinde uthini kepha maqondana nokuvuka kwabafileyo kodwa maqondana nokuvuka kwabafileyo anifundanga yini okwakhulunywa kini yebo nguNkulunkulu ethi yes sir mina nguNkulunkulu kaAbraham uthi ngubani nguNkulunkulu kaAbraham uma ngokuvuswa abafileyo uthini mina nginguNkulunkulu kaAbraham bazothi-ke usevukile uAbraham akabosho ngeBhayibheli kodwa uAbraham usho ukuthi usevukile usho ukuthi usevukile noNkulunkulu kaIsaka bazothi-ke ukuthathela lokho usho kukhona phansi embhalweni haleluya understand mina nginguNkulunkulu kaAbraham haleluya glory to God bonke sikuthathela phansi embhalweni asivele sikhulume njengathi asazi sikhulumani ukuba alingcwelise ngoba fanele ngcweliswe alihlanjululwe ngesigezo samazwi ngezwi ezindaba mina nginguNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kabani kaAbraham noNkulunkulu kaIsaac noNkulunkulu kaJakobe uNkulunkulu kaIsrael amen ezindaba amen so uma esho njalo-ke usho ukuthini esakayena uNkulunkulu abafileyo uthi akayena uNkulunkulu abafileyo akayena uNkulunkulu abantu abafele ezonweni akayena uNkulunkulu abantu abafile bengayazi indlela yokukhanya ezindaba haleluya mina nginguNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJakobe uyabuza akasiyo uNkulunkulu wabafileyo kodwa wabaphilayo uNkulunkulu wabaphilayo kusho ukuthi uyaphila uAbraham kusho ukuthi uyaphila uJakobe kusho ukuthi uyaphila uIsaac kusho ukuthi uyaphila uIsrael haleluya glory to God kusho ukuthi uyaphila uIsaac haleluya bazothi ukuthathela apho lokho uphansi embhalweni incwadi ngokukaMathewu isahluko 22 yes sir verse 32 yes sir haleluya mina nginguNkulunkulu kaAbraham noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe yazindaba akasiye uNkulunkulu wabafileyo kodwa owabaphilayo yazindaba
Amen. uNkulunkulu obaphilayo ngokuba ke incwadi yasho ukuthi ke abafile abalele abafile ukufa balele Yesu ndaba. Amen. So lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kaJakobe. Yesu ndaba. Amen. Batshela uJesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Batshela uJesu Kristu. uJesu Kristu. NginguNkulunkulu, incwadi izenzo isahluko 7 Yes sir. verse 32. Yes sir. NginguNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu waboyihlo kubalosho njalo. uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kaJakobe. uNkulunkulu kaJakobe. uMose Wathuthumela akaba nasibindi sokubhekisisa. Meka maqondo ukuthi baphila uNkulunkulu hambe kwincwadi kaMathewu chapter 17 uwangifundela lapha ya uJesu Kristu entabeni ukuthi ekhuluma nobani. Amen. Hallelujah, glory to God. Kwincwadi kaLuka chapter 16 uqhubeka nalo ncwadi khona lo ncwadi. Ngingaqala ku verse 1. Amen. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 17. Yes sir. Emva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha oPetru noJakobe noJohane wathatha umfowabo, uJakobe noJohane umfowabo, wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa, waphenduka yes sir. esinye isimo phambi kwabo, Wasephenduka esinye isimo phambi kwabo, waphenduka inkazimulo. ubuso bakhe bakhanya Ubuso bakhe basekhanya njengelanga, bathi qhwa bamhlophe njengelanga. izingubo zakhe zabamhlophe Ingubo zakhe zabamhlophe njengokukhanya. Bheka kwabonakala kubo kwabonakala kubo oMose uMose, angithi uMose usafa kodwa ngenkazimulo nobonakala uMose noEliya uEliya bekhuluma naye. yayizwa indaba. Amen. Yayizwa indaba. Hallelujah, glory to God. Incwadi ngokukaMathewu uNkulunkulu wabaphilayo, isahluko 17 uNkulunkulu wabaphilayo, from verse 1. uNkulunkulu wabaphilayo. Bheka kwabonakala kubo oMose uMose noEliya bekhuluma naye. bekhuluma noJesu Kristu ngenkazimulo, bekhazimulisiwe uJesu Kristu. Yezwa indaba. Yes Lord. Mina nginguNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaAbraham, noNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaIsaac, noNkulunkulu kaJakobe uNkulunkulu na. kaJakobe. Akasiye uNkulunkulu wabafileyo kodwa owabaphilayo. Kuyona le ncwadi le hambe kwincwadi yaMathewu chapter verse 20, chapter 27. No, chapter 27 verse 51. Emva kokuthi sebemlengisile yafa indodana esibambanweni, seyifile yavuswa ngosuku lwesithathu. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 27 from verse 50. Yebo. uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu, wafa. Bheka ke isiheqo sethempeli sadabuka kabili, iveyili yasidabuka phakathi nendawo kusukela phezulu kufike phansi. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Utha uNkulunkulu abaphilayo. Kuthiwa kwaqhekeze kwazamazama umhlaba, kwaqhekeka amadwala, kwavuleka amathuna. Kwathiwa ke emva kwalokho kwathiwani? Imizimba eminingi imizimba eminingi kanjani? yabangcwele, imizimba yabantu abangcwele, imizimba yabantu abangcwele ababelele yavuka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Umzimba, hallelujah. iBhayibheli liyakhuluma langwethu. uNkulunkulu wabaphilayo. Hayi abantu abafile. Wena uyafeba. Wena uyaphuza.
wena uyadakwa, wena uqamba manga, wena uyaphinga, wena uyentshontsha, ufela esonweni, wena uhlabela amadlozi, ufela esonweni, wena uyathakatha, uhlabela amadimoni, ufela esonweni. Yezwa indaba, akuyena uNkulunkulu wakho lo. uNkulunkulu owaphilayo, baphila kuye. Abafile, abalele. Amathuna avuleka. Amathuna avuleka. Imizimba eminingi yabangcwele ababelele. Eminingi yabangcwele ababelele. Yavuka. Kwasekwenzekalani ngalo? Baphuma emathuneni. Baphuma kuphi? Baphuma emathuneni. Baphuma emathuneni. Emva kokuvuka. Emva kokuvuka kwakhe. Emva kokuvuka kwakhe ngosuku lesithathu. Baphuma emathuneni. Emva kokuvuka kwakhe. Besaphumile emathuneni. Bangena emzini ongcwele. Bangena kuphi? Bangena emzini. Bangena emzini ongcwele. Babonakala kwabaningi. Babonakala kwabaningi. Babonakala kwabaningi. Hallelujah, glory to God. Uzongitshela uthini? Yini ozongitshela yona? Vula iBhayibheli. Amen. Vula iBhayibheli. Silandele. Woza. Kepha induna yekhulu nababenayo belinda uJesu sebebona ukuzamazama nalokho okwenzekileyo. Laba babegajile besaba kakhulu. Basaba bebona isimo esenzakalayo nesehlo esehlayo emva kokuthi kuvuke uJesu Kristu. Nabanye ababengcwele ababelele bathi emva kwakhe uJesu Kristu babonakala batholakala ubufakazi. Bathi nempela lo uyindodana kaNkulunkulu. Indaba. Bathi nempela lo uyindodana. Manje ngoba indodana kaNkulunkulu. Lokhu uNkulunkulu ambonise kona. Sesifunike okunye. Kwesibili incwadi kaLuka. Incwadi kaLuka. uNkulunkulu obaphilayo. Uma wena ufuna ukusindiswa, uzolalela iBhayibheli, ulalele izwi leNkosi likhuluma. Uzolalela, ulandele chapter 12 kaLuka. Hallelujah. Uzolandela izwi. Ngoba ke lungumhlahlandlela. Linavigator. Lisibanga. Yayizwa indaba. Uzogibela lebhasi silahamba sihamba ngalo nathi. Uzothenga ithikithi mahala. Khanyise enyaweni zethu. Yayizwa indaba. Ngifuna ngifundele le ncwadi le kaLuka. Hallelujah. Chapter 12 from verse 1. Hallelujah. Sihlakaze. Incwadi ngokukaLuka isahluko 12. Yes sir. Verse 1. Yebo. Kwathi sezibuthene izigidi zabantu baze banyathelana. Bathi abazona abakholwayo benza njani? Bese bezizwe befuna ukusindiswa ngempela. Beza uNkulunkulu baze bafuna ukugibelana ngempela. Yes Lord. Yes Lord. Kwezigidi zabantu, inkulungwane zabantu. Baze banyathelana. Ngoba yini bafuna ukusindiswa? Mofuna ukusindiswa, uzoshiya konke. Yes Lord. Ngemali yakho yokugcina uzothenga iBhayibheli. Uthenga iBhayibheli ngoba manje ufuna wena ukuhamba neNkosi. Bese uba neNkosi hamba ngokuqonda ngoba nake izwi siyashumela lonke lisuke eBhayibhelini. Hallelujah. And wonke umuntu othi uyasindiswa, ngeke ubone usindiswe bese uhlala ekhaya. No, kufuneka usindiswe, uphenduke bese uyabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi. Ungabhaphathiswa ngeke ayikho indlela yokubhaphathiswa iyodwa. Idwala lwamadwala. Igama likaJesu Kristu. Lelo dwala linguKristu. Kukuthethela kwezono zakho. Wena sothola isiphiwo samoya ngcwele nokukhuluma ngezilimi. Ayilimi lezi kuthiwa ke 1 2 3 khuluma ngezilimi. Uhakha shapra fanda pra nikhuluma yonke into eningayazi. Ngokuba niyafake kuthiwa practice ani khuluma ngezilimi abayizwa plondo le. Hallelujah. Hambe kwincwadi yezenzo chapter 2 from verse 3. Ncwadi yezenzo sizwe ukuthi ke bakhuluma ngezilimi ngokuthi ke kwakusho umfundisi yini noma bakhuluma ngezilimi noma ngoba kwakusho uPetru noma bakhuluma ngezilimi ngoba nakho kusho umhlengi noma bakhuluma ngezilimi ngoba nakho kusho ke umfundisi wabo. Ithini incwadi? Incwadi yezenzo isahluko sesibili kuverse lesithathu. Yebo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi from verse 1. Kwathi sekufikile usuku lwePentecost. Bonke babebuthene ndawonye ngazulinye ngokungazelelwe. Kwathi ngokungazelele kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla. Yes sir. Yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. Yes sir. Kwase kubonakala izilimi ezahlukeneyo kungathi
ezahlukeneyo ngathi ezomlilo. basebona hallelujah glory hallelujah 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 basebonakala kubo hallelujah glory to God Izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo. Hallelujah. Zahlala kuphezu kwalowo izilimi nalowo kubo. zahlala Phezu kwalowo nalowo kubo. Akuthiwa ukuthi 1 2 3 khuluma ngezilimi. Zahlala phezu kwalowo nalowo kubo. Yes sir. Base begcwala bonke. Base begcwala bonke. Umoya Base begcwala bonke. Base begcwala bonke umoya ongcwele. Base begcwala bonke. Base begcwala bonke umoya ongcwele. Basebenza njani emva kwalokho? Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Baqala hallelujah hallelujah hallelujah. Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Njengalokho umoya ubapha ukuphimisela. Umoya wabapha ukuphimisela. Njengalokho umoya wabapha ukuphimisela. Ngeke ngitshele ukuthi wena ngomuntu okufundisa izilimi uyazipractice njalo ngesonto ukuthi ngizokhuluma kanjani izilimi. Lethiwa fire bese kuthiwa ngikhuluma izilimi. Ayikho lonto leyo. IziBhayibheli ke baqala ukukhuluma ngezilimi njengalokho umoya ebapha ukuphimisela. Phimisela ukunikwa umoya ingcwele, akunikwa umhlengi, akunikwa ushembe, akunikwa umpostoli wasemaromini. Ukunikwa ushembe. Akunikwa umfundisi wasesontweni labaBaptist. Ukunikwa uNkulunkulu. Amen. Umoya ingcwele, ukunikwa ushembe. Amen. Izindaba. Yes Lord. Bakhuluma ngezilimi. Njengokuba umoya bapha ukuphimisela. Izindaba. So buyela ngale kule ncwadi, ufuna ungena la, ufuna ngiphi? Amen. Amen. Incwadi yezenzo isahluko 12. Yes sir. Verse 15. Yebo. Kodwa bathi kuyo uyahlanya. Yona yaqinisa yathi, hayi kunjalo. Bona bathi yingelosi yakhe. Kepha uPetru waqinisa. Wangqongqotha sebevulile. Wabona ukuthi nguye bamangala. Wathi uPetru eboshiwe. Yamkhipha ingilosi yaNkulunkulu God. Yamkhipha ingilosi yaNkulunkulu ejele. Bathi befika yathi akakholwanga naye nemqatha amaketshana wathi bevula amageji wonke yambeka ngaphandle ethi hamba uqhubeka ushumayela ivangeli. Emva kwalokho wahamba uqhubeka ushumayela ivangeli. Wathi befika khona enokhabelele wathi beqhamuka intombazane angakholwa methi ukubebona yena yacanga ukuthi ingilosi yahamba ubiza abanye. Incwadi izenzo isahluko 11 yes, verse 15. Yebo. Ngathi ngisaqala ukukhuluma. Yebo. Umoya ongcwele wehla phezu kwami. Umoya ongcwele ufuneka wehlele wena. Umoya ongcwele ufuneka ukukhombisa izinto ufuneka uzikhulume. Uma ungumshumayeli noma ungumfundisi noma ngabe umbishop kaNkulunkulu ufuneka umoya ongcwele ehlele wena. Amen. Ngathi ngisaqala ukukhuluma. Ungapractice into ozikhuluma kubantu uzibhale phansi, ufake i-marking pen, ufake i-highlighter. No, wena uyena umfundisi kaNkulunkulu, wena umfundisi o-highlightayo wena, ukuba ufuna ukukhuluma lento oyithandayo. Khuluma ngezinto ezojabulisa abantu, awufuni ukukhuza abantu baye ukuhlala ezonweni zabo. No. Funeka umoya ongcwele wehlele wena. Ngathi ngisaqala ukukhuluma, umoya ongcwele wehla phezu kwabo. Yebo. Wahlala phezu kwabo njengakithi ekuqaleni. Yayizwa indaba. Umoya ongcwele uyehla wehlele kulabo ongabakhe ukuba wazi inhliziyo zabantu. Umoya ongcwele sikhuluma ngomoya ongcwele la. Ngalikhumbula ke izwi leNkosi njengalokhu yathi uJohane wabhaphathiza ngamanzi. uJohane wabhaphathiza ngamanzi kodwa nina nizakubhaphathizwa ngomoya ongcwele. Hallelujah. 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 So baphathiswa ngamanzi nangomoya ongcwele nangomlilo. Ngakho ke uma uNkulunkulu ebanikile bona, uNkulunkulu ebanikile bona isipho njengakithi, yes sir, esakholwa yiNkosi uJesu Kristu. Yebo, uyibake uNkulunkulu ebanikile nabo isipho ngokuba benza njani njengathi esakholwa. Umuntu okholwayo yizi uJesu Kristu, yiNkosi uJesu Kristu. Yathola umoya ongcwele. Ngingubani mina ukuba ngibavimbele yayizindaba uNkulunkulu na? Yayizindaba. Hallelujah. Ngithe mina ke akekho ongaphikisana noNkulunkulu. Yes Lord. Akekho noyedwa. Yes Lord. Ungalwa uluthi uzamuphikisana nami. Mina izwe ngifunda libhale phansi eBhayibhelini. Ungabiza upresident uthi akazoma phambi kwami afuna ukungivimba. Ngithi ngeke. Akekho ongaphikisana noNkulunkulu. Akekho ongavala umlomo. Umlomo wami mkhulu kakhulu. Ukuba ke kufanele ngithuka uSathane. Hallelujah. Amen.
Qhubeka. Hallelujah. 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 Glory to God. Qhubeka. Incwadi kaLuka. Hallelujah. Yes sir, chapter 12. Amen. Yes sir. Hallelujah. Carry on. Verse 23. Incwadi kaLuka chapter 12 verse 1. Hallelujah. Kwathi sezibuthene izigidi zabantu Yes sir. baze banyathelana Yebo. waqala ukukhuluma Yebo. ikakhulu kubafundi bakhe Waqala wakhuluma kakhulu kubafundi bakhe emva kokuthi ke sebezile bonke abantu wayeseqondisa inkulumo kakhulu kubafundi bakhe. Lalela, Jesu Kristu wekakhulumi noPetru kuphela. Weqondise ukufundisa abafundi bakhe ukuze bahambe bawushumela le gospel abafundisa yona. Bafundisa abantu imfihlakalo yezulu le eza ukubachazela yona bengakobi nakho uqonda. Amen. Amen. Hallelujah. Yes sir. Ethi oyani imvubela yabafarisi Bayani imfundiso labafundisi benu bamanga abangena esikoleni ukuba bafundisi bazenza abantu angabayakholwa nabantu abakholwayo kodwa bengakholwa bangamaxoki bangamaphiqiphixi bangamamenemene bangamahypocrite. oyani imvubelo yabafarisi Yebo. engukuzenzisa bangabazenzisi abashumayeli gospel bambalwa akekho eSouth Africa engisamzwile eshumayela gospel le eshumayela le gospel no eshumayela abantu ukuthi ababhaphathiswe egameni likaJesu Kristu basethelele izono zabo no no no. Hallelujah. uNkulunkulu uyazambula kulabo abafuna ukuzambula kubona. Yes Lord. Ngokubuya baza abangabakhe uNkulunkulu uyazambula kulabo abafuna ukuzambula kubona uyabazi. Amen. Bangabaphiqiphixi babafundisi benu nalabasontweni aqanjwe ngamagama abantu bangala balwe oyani abalwe nambalwa nomoya ingcwele. oyani Mina ngitshela iBhayibheli kuthiwa nayi gospel ekumele ngiyifundise endihleli kuyona isona sisekelo. Angisuki noma ungeza nama-millions ube nama-trillions ayilutho lo mali yakho uma ngalahlekelwa ukuphila okuphakade ngenxa yento engizoyishiya emhlabeni. oyani imvubelo yabafarisi Bayani le mfundiso abafundisi benu bamanga abantshela ukuthi ihlaba lamadlozi engukuzenzisa yayizwa loo nto le. Bathi-ke ayikho inkinga umuntu wesifazane bafake ama-makeup beze esontweni oyani bafake inento zokufakela bafake ubucwebe. Eliphi lo Bhayibheli elisho njalo? Hallelujah. Elithi abantu besifazane bashumayele eliphi? Sikhombise. Bhayibheli sifuna le incwadi engcwele phela. Akukho okusitshekelweyo Akukho ofihliwe okungayi kuhambulwa akukho ofihliwe ongeke kuze kuvezwe. Nokufihliweyo ofihliwe okungeke kuze kuvezwe ongayi kwaziwa. yayizwa loo nto leyo. Wena mfundisi wesitabane oshumayela ngokuthi uJesu Kristu unothando uloku ushumayela ukuthi uJesu Kristu unothando kodwa unyonyobela ingane esontweni ufuna le ngane zabafana. Akukho okusitshekelweyo Akukho ofihliwe ongayi ongeke kwambulwa. wena mfundisi ophingayo olala nabafazi babantu esontweni Nokufihliweyo akukho ofihliwe ongayi kwaziwa. ongeke kuze kuvele nokufihliweyo ongeke kwaziwe. Akukho. Ngakho-ke konke enikukhulumayo ebumnyameni kuyakwaziwa ebukhanyeni. Nalokho nikukhuluma endlebeni emakamelweni konke noma ngabe kuthiwa ikuphi kuyakumenyezelwa phezu kwezindlu. kuyakhulunywa phezu kwezindlu kusho ukuthi izwe lokwazi noma ngabe yini oyenzayo ugqoka izibhatho uhambe esontweni kodwa wena ubuye ebusuku unyonyobela abantu bathakatha konke lokho kuyavela ekugcineni. Akukho okufihliwe ongeke kuvele. Yes Lord. Nami uma ngiqamba amanga kuyavela ekugcineni ukuthi ngiqamba amanga. Okufihliweyo ongeke. Akukho okufihliweyo ongeke kuvele. Amen. Amen. Ayikho into efihliweyo. uNkulunkulu unamandla ukwazi ukuphendula imoya aphendule umoya wakho nomoya wakhelwane ahlanganise izinto zakhe zisebenzelane okuhle. Yes Lord. Hallelujah, glory to God. Kepha ngithi kinina. Iyona uNkulunkulu engimkhonzayo lo mina. Kepha ngithi uNkulunkulu kinina. kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kaJakobe, Amen. uNkulunkulu kaIsaka. uNkulunkulu kaIsaka. Amen. Yayisindaba. Amen. Yebo. Kepha ngithi kinina bahlobo Yes, sir. bami. Ningabesabi. Uthi uNkulunkulu lalela ingakho ngimla. Hallelujah, glory to God. Yazi mina angisabi nakancane. Anginankinga. Anginankinga ngisho ngithatha ungifake ejele, ungihlalise uthi angibonele ejele. Uma ngifele enkosini, athi umpostoli Paul bengaba yini mina ngaphandle kwegospel. Bengaba yini uma ngasashumayela ivangeli. Yes Lord.
Bengabesabi abawubulala umzimba. Angisabi noma ngongibulala ubulala inyama kodwa ke uphefumulo wami ngeke uzuthinte. Amen. Njengoba bahluleka uJesu Kristu ebatshela the same thing. Bengenakwenza uJesu Kristu ushumela ngothando. Wazontshela kanjani nabazenzisi namaphiciphici namaxoki namamenemene. Uma kuthi uJesu Kristu ushumela ngothando umentshela iqiniso. Amen. Amen. Qiniso uthando. Qiniso uthando utshela indlela okumele uhambe ngayo. Amen. Ngiyakubuyisela indlela engibuyisela esikoleni. Amen. Zokumesaba uJehova. Ngiyabuya esikoleni ungayiphethe incwadi. Uzobuya esikoleni uphathe incwadi engcwele. Hallelujah, glory to God. Niyahamba niyashubeka uzowazi kanjani homework uzosolva kanjani i-mathematics ungenayo calculator. Amen. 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 Uzoyisolva kanjani i-mathematics uzosolva kanjani x. Qala ukuhlakanipha ukumesaba uJehova. Qala kwakho akuvuleka ingqondo ukuba nencwadi engcwele. Wazi imbhalo. Uthola uthisha right ozokufundisa imbhalo ngendlela efanele ufunde ngayo. Yayizo indaba. Bathi indaba wena akunalo lako. Moya hallelujah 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 hallelujah. Moya ngcwele okhulumayo. Hallelujah. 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 Ungabheki mina. Ungangibheki mina. Hallelujah. Ungangibheki mina. Ngokuba uJesu Kristu uyasho futhi uncane lencwadi uzoqhubeka nayo. Hambe ku verse 49. Amen. Yona lencwadi chapter 12 verse 49. Chapter 12 verse 49. Yes sir. Uyasho uJesu Kristu ngicela verse 47. Kodwa ngifuna verse 49. Luke. Yes, Luke 12:49. Hallelujah. Incwadi ngokaLuke isahluko 12 yebo verse 49. Yes sir. Ngize ukuphonsa umlilo. Uthi uJesu Kristu ngiyithini? Hallelujah Kristu. Hallelujah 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 hallelujah. Uthi uJesu Kristu ngize ukuzophonsa umlilo emhlabeni. Bengifunisisa kangakanani ukuba sewuqalile. Sewuphelwe. Uthi ngifisa kangakanani ukuba umlilo lo osenguzela ukuzofaka emhlabeni ngabe sewukhelwe. Uthi uyafisa ngabe sewuqalile. Lo mlilo lo azofaka emhlabeni ngoba yini bright. Hallelujah. Kepha nginombhabhathiso engiza kubhabhathisa ngawo. Kufanele ngibathele esibhambanweni. Yena mbhabhathiso lowo. Akumele ubhabhathiswe ngawo. Ukubulawa kwenyama. Ngikhathazekile kanjani uze ufezeke. Uthi ke ukhathazekile until azobekwa esibhambanweni kufinyama kuvuka umphefumulo. Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Nithi uJesu Kristu waletha ukuthula yebo ukuze kube khona ukuthula qala kufanele kuqale kube khona umlilo. Kushiswe. Fanele kushiswe. Kepha kakhulu ukwahlukana. Hallelujah. Uletha ukuthula yebo. Kodwa ukuze kube khona ukuthula fanele kube khona umlilo ozoshisa yonke into engasile. So ulethile ukuthula yebo kodwa ke fanele kuqale kuliwe. Nezono zenu fanele niphume ezonweni zenu. Ingakho ethi ke ulethe umlilo futhi njengoba lethe umlilo uyafisa ngabe lo mlilo sokheliwe oqala yabo ukuze sizoba nokuqonda ukuze sizokwazi ukulandela izwi nizwe ukuthi umoya ngcwele uthini niphume kulamasonto amanga lezayo nijengela izinsika into engekho lo nizoniphatha isiyezi nishane ngeitembu nincinzane ayikho lo nto ebandleni abangcwele obani babencinzane eBhayibhelini obani abeshana ngeitembu eBhayibhelini nithathe lapho lemkhuba yenu. Hallelujah. Yeah. Bafo ungahambi kakhulu ngiyadinga lapha ngidinga ngempela. Ngiyadinga ngempela. Ngidinga njengomsebenzi. Hallelujah. 12:49. Hallelujah. Mwaduki. ngokukaMathewu 12:49. Luka 12:49. ingakho ngifuna ungahambi uma sebuya lahleka. Shaya mfowethu cash. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Bengifunisisa kangakanani sengifisa lo mlilo ngabe sewukhelwe. Yes sir. Kepha nginombhabhathiso engiza kubhabhathiswa ngawo. Lo mbhabhathiso qali olinjelwe yiwona udingakalayo ukuze yonke into iqale. Ngikhathazekile kanjani? Ngikhathazekile uzofezeke. Yes sir. Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Nilethe ukuthula emhlabeni. Ngithi kini cha. Ngithi no. Kepha kakhulu ukwahlukana. Kepha fanele kuhlukane phansi nendawo. Fanele kuhlukane phansi nendawo. Ingakho mina nabakithi khona bakholwa angibazi nabo bakholwa kuphi. Khona bakholwa kaShembe. Khona bakholwa eMaromini, khona bakholwa kaPostoli, khona bakholwa emadlozini. Siyahlukene ngoba mina ke ngikhethe ibandla labangcwele. Ngingcwele angisonti ngaphansi kwesonto eqanjwe umuntu. No.
Angilandeli, angiyena umfundi noma umlandeli webandla eqembu lomuntu. No. Uthi ke ulethe uqhekeko phakathi. Ngiphi incwadi? Incwadi ngokukaMathewu isahluko 10 verse 34. Yes sir. Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula. Ningasho ukuthi ngilethe ukuthula emhlabeni. Angizanga ukuletha ukuthula. Kepha angizange ukuletha ukuthula. Kepha inkemba. Kepha ngilethe isod, ngilethe inkemba, ngiletheke ucelemba. Yebo ngize ukuphambanisa umuntu noyise. Yebo ngize ukuzophambanisa uyise nendodana, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazalwa. Yezindaba uzohlukanisa ngokuba ke omunye ufuna ukukhonza amadlozi, omunye ufuna ukukhonza emaromini, omunye ufuna ukukhonza eMethodist, omunye ufuna ukukhonza kaShembe, omunye ufuna yindawo kunebuffet, wonke umuntu efuna ukudlela khona edla into engekho. Nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Awusona isitha sami ngoba naku ungizonda noma naku uyisitha sami ngoba uzonda uNkulunkulu. Nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Uyisitha sami ngokuba uzonda uNkulunkulu. Ukuba wena ukunomoya ingcwele ngabe uthi amen kuyona yonke into engishoyo ngoba ibhalwe phansi eBhayibhelini. Ayibhalwa phansi. Ishi chapter ne verse. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 10. Incwadi kaMathewu verse 36. Yezindaba. Amen. So awunajabula wena mohlelile sonto lakho lamanga ngoba uthanda ukuba isikhohlakali. Ngoba la ngifuna uqhubeka ube isoni, ube isifebe, ube isidakwa, ube isiphindi, ube umthakathi, ube hlabela amadlozi, uqamba amanga, untshontshe. Othanda uyise nonina niyantshontshana kunami anihloniphi kangifanele. Othanda uyise kuno Jesu Kristu. Othanda uyise nonina kunami kangifanele. Lalela, uma wena ngempela uthokholwa hambe kwincwadi kaMark chapter 9 verse 34. Mengeyona leyo incwadi leyo uhambe ku chapter 8 verse 34. Uma ngempela wena uthi ke uzinikele kuJesu Kristu, uzokwenza intando kaKristu, uzokwenza ke lokho okufanele ukwenze okuqhamuka kaKristu. Incwadi ngokukaMarku isahluko 9 verse 34. Kepha bathula. Hayi hambe ku 38 ku chapter 8. Chapter 8 verse 34. Wayesebiza isixuku nabafundi bakhe. Waphinde wabiza nala, wabiza isixuku nabafundi bakhe. Incwadi ngokaMarku isahluko 8. Incwadi kaMarku isahluko 8 verse 34. Wayesebiza isixuku nabafundi bakhe. Wayesebiza isixuku nabafundi bakhe. Wayesethi kubo, uma umuntu ethanda ukuza emva kwaJesu Kristu makazidele. So wena usafuna ukulandela umfundiso wakho nebandla lakho lamanga noma ufuna ukulandela uJesu Kristu, ngoba phela kufuneka khona umehluko ukuthi wena ulandela igama lesonto noma ulandela ke igama likaJesu Kristu. Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, uma ufuna ukuhamba emva kwaJesu Kristu, makazidele. Athabathe isiphambano sakho ulandele uKristu. Angilandele. Ngokuba yini manje ushiya yonke into eyisono. Yonke into eyisono. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukuzisindisa. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukuzisindisa. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe. Yes sir. Uyakulahlekelwa yikho. Umuntu ozama ukuzisindisa yena uzama ukuzindisa ngokuhlala esontweni lamanga, uzolahlekelwa ke ukuphila kwakho phakathi. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami. Kepha uma uzoma njengami, ube nomgogodlo oqinile, ube isekelo sakho kuba uJesu Kristu kukho konke okwenzayo, ube ngcwele ngokuphelele, uyokuthola ukuphila phakathi. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami. Uma ulahlekelwa ngenxa yevangeli. Uma ushiya zonke izono zakho, ushiya konke okwenzayo ngenxa yami, ngenxa yevangeli, nangenxa yevangeli, kwenzakalani? Uyakusindiswa. Kufanele usindiswe. I-gospel isibizele ekutheni kufuneka sisindiswe, and usasinikiwe isikhathi sokuthi usindiswe. Ngokuba kuya kumsizani umuntu yini ezokusiza ukuzuza izwe lonke, kodwa ulahlekelwe ukuphila, alahlekelwe ngokuphila kwakhe na? Yini ezokusiza
ukuthi lapha TV uveze umfana uxoxa nomunye umfana ngenxa yokuthi ufuna ukuthanda ube celebrity wena mfana ucula irap ucula udumisa amantombazana anqunu nemali yokubhema insangu ngoba naku ufuna ukuthandwa abantu wena umuntu wesifazane uposta ka Instagram unqunu ngoba naku ufuna ukuthanda yizwe ulahlekelwe isimilo sakho ngokudayisa umzimba. Ingabe angakhiphani umuntu kube ihlengo sokuphila kwakhe? Yini ongayenza ukushintshanisa ke ukusindisa kwakho? Ingabe angakhiphani umuntu kube isihlengo sokuphila kwakhe na? Imali lo yenzayo emhlabeni nalaba followers onawo ngeke azakusize ngalutho. Ngokuba yilowo nalowo onezinhloni ngami, lowo onamahloni ngoKristu nangamazwi osabayo ukukhuluma iqiniso kulesi sizukulwane esiphambeneyo, isizukulwane esinjani? Esiphambeneyo, yezwa indaba akasho uphezulu nesonakeleyo, kulesi sizukulwane esiphambeneyo nesonakeleyo. uKristu wakusho kuqala uPetru wasiyagcwalisa ngale kwincwadi yezenzo uthi uJesu Kristu ke yini ezokusiza ukugeyina ke izwe nokuba nodumo. Amen. Ucula amapiano, nidla ama-drugs, niphuza utshwala, nidunuse, nenza yonke lento engasile. Isizukulwane Ulahlekelwe ukuphila okuphakade, usaba ngoJesu Kristu, unamahloni. Bathi ukuthi ngiyinyoni ngoba naku ngiyakholwa. Bathi-ke ngiphumile ey'ntweni ngoba naku mina angisazenza izinto zomhlaba. Ngingamane ngilahlekelwe into zomhlaba nginokulahlekelwa ukuphila okuphakade. ngokuba yilowo nalowo onezinhloni ngami, Yilowo nalowo namahloni ngoJesu Kristu, nangamazwi ami kulesi sizukulwane esiphingayo, kulesi sizukulwane lesi esonakele nendodana yomuntu iyakuba nezinhloni ngaye. nani uJesu Kristu ukuthi-ke uyoba namahloni ngani mase kwahlulelwe. Lapho iza ngenkazimulo kayise, Iyobe iza ngani? nenkazimulo kayise Yeyizwa indaba. kanye nezingelosi ezingcwele. Yeyizwa indaba. Phina ngale ncwadi kaLuka qhubeke. Ngithi uverse 4. Sesobhala manje. Ncwadi kaLuka chapter 12 verse 4. Amen. Woza Incwadi ngokaLuka isahluko 12 from verse 3. Ngakho-ke konke enikukukhuluma ebumnyameni kuyakuzwiwa ekukhanyeni, kubonakala ayikho into efihliwe ngeke uzuvela. nalokho enikukhuluma endleleni emakamelweni kuyamenyezelwa phezu kwezindlu. Konke elikhuluma ebuhlasheni noma ngabe ikuphi kuyohlezi kuvela kuyamenyezelwa phezu kwezindlu ngokuba-ke isikhathi bese kwahlulelwa ezulwini ayikho into efihliwe. Le mhlabeni ungafihlelwa omakhelwane bakho, ufihlele umkakho, ufihlele indodana yakho, ufihlele usisi wakho, ufihlele ibhosi yakho, ufihlele abangani bakho, kodwa ezulwini akukho okufihliwe. Ngisho imicabango nemizimba Yonke into isobala. Amen. Ngoba kusekukhanyeni. Bonke ngithi kuphila okhanyeni. Hallelujah. Kusemini zonke insuku alikho ilanga kodwa kunokukhanya inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Kepha ngithi kinini abahlobo bami, ningabesabi abawubulala umzimba. Singasabi abantu esiphila nabo emhlabeni. Bengenakwenza okunye emva Ayikho kwalokho. into angayenza umuntu. Angangibulala kuphela umethe uqedi kunencwadi kaSolomoni kodwa manje ukuba ile Bible elinye kuzomela sithiwa izindlela ukuthi sithole ngesiZulu ukuzofundisa ngayo. Noma ungangibulala ubulala umzimba wami uje ukuthi uqedile ngisho ngangihudula phansi ngemoto ngisho nganginquma ngisho ngangishisa ngisho ungangilengisa ngisho ke ungangigxoba ngamatshe ubulala umzimba kuphela ilo kuphela ongakwenza wena kodwa iBhayibheli ithini? Hallelujah. Hallelujah. Ningesabi abawubulala umzimba. Singasabi abantu abulala umzimba. Bengenakwenza lutho emva kwalokho. Ayikho into ongayenza mase ubulala umzimba wami. Ayikho into. Ubulala nje wena inyama nakuJesu Kristu benza the same thing. Kodwa ngiyakunitshengisa Bembethele esiphambanweni betshela ukuthi baqedile. eniyakumesaba. Wathi-ke Kepha ngiyakunitshengisa uthi uzositshengisa eniyakumesaba. kumele uthi simsabe. Mesabeni lowo othi Mesabeni lowo othi esebulele lowo mesebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. akuyena ushembe wenza lokho. Qana kana. Mesabeni lowo othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. uJesu Kristu unamandla ukwenza lokho.
Yes Lord. Hallelujah. uNkulunkulu onamandla okwazi ukwenza lokho kuphela. Mina ngisiqalo Uma nesiphetho. ngifuna mina ukuthandwa yizwe, khutha ngimsaba uNkulunkulu onamandla okubulala inyama, aphinda abulala umphefumulo, awuphonse esihogweni. Yebo ngithi kini, mesabeni lowo. Incwadi kaMshumayeli ithini? Chapter 12. Mesabe uJehova. Hallelujah. Incwadi kaMshumayeli ithini? Ithi uJesu Kristu kule ncwadi ke, mesabeni lowo ozobulala inyama, aphinda abulale ke umphefumulo. Awuphonse esihogweni, phezulu kwalokho ufaka esihogweni. Uhle. Hallelujah. Uhle ukhumbule ngesikhathi ngikhuluma kanje ubamba ugwayi wakho ubhema uthi wena ngiyinyoni mina ngikhuluma umsangane. Aphinde athi uMpostoli Paul athi ke ivangeli lokuphila lingukuphilima kulabo ababhubhayo. Nina nibhubhayo, nina nabe nihambe kumnyama ningazi lutho. Hallelujah. Hallelujah. Yiphe chapter 12 verse 13. Nakho kuphela kwendaba. Incwadi kaMshumayeli isahluko 12. Umphela ndaba. Verse 13. Sekwenzeke konke. Umshumayeli isahluko 12. Yes sir. Verse 13. Yes sir. Nakho kuphela kwendaba. Nakho kuphela kwendaba. Lapho sekuzwakele konke. Lapho sekuzwakele konke. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uthanda uJesu Kristu. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uJehova. Kodwa incwadi ngokuka Luka isahluko 12 verse 5. Kodwa ngiyakunitshengisa eneyakumesaba. Mesabeni lowo othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Mesabeni. Yebo ngithi kini mesabeni lowo. Mesabeni lowo uthini uMshumayeli? Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. Ugcine imiyalelo angijayisi indaba ithini? Ugcine imiyalelo yakhe. Ngokuba lokhu kungokwabantu bonke. Manje ngihamba ngifuna unginike imiyalelo kaNkulunkulu yonke. Oqala. Hallelujah. Chapter 22 oqala omkhulu nabo bonke. 22. Hallelujah. Chapter 22. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 22. Ngifuna from verse chapter 22 ngiphe verse 34 noma 36. Hallelujah. Chapter 22 verse 36. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 22. Imiyalelo yonke ekuthiwa ihambe ukuqala kwincwadi yaMshumayeli batshela ukuthi ithini? Incwadi kaMshumayeli isahluko 12 verse 13. Yes sir. Nakho kuphela kwendaba. Nakho kuphela ndaba. Lapho sekuzwakele. Lapho sesikusho konke. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe ubani? uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uJehova. Imiyalo yakhe. Ugcine imiyalelo yakhe. Ngokuba lokhu kungokwabantu. Ngifuna le part ethi ugcine imiyalelo yakhe. Ugcine imiyalo yakhe. Ugcine imiyalelo yakhe. Ugcine imiyalo yakhe. Hambe ngifundela ngale kwincwadi yaMathewu chapter 22 verse 36. Verse 36. Mfundisi. Yes sir. Ngumuphi umyalo omkhulu emthethweni na? Yes sir. Mawuqeda lapho uzohamba ngifundela incwadi kaMathewu chapter 19 verse 22. Sisihlanganisa yonke imiyalelo. Amen. Uthini ke umfundi uthini ngapha lo? uJesu wathi kuye. No qala 36. Mfundisi ngumuphi umyalo omkhulu emthethweni na? Muphi umyalo omkhulu emthethweni na? Omkhulu emthethweni. uJesu wathi kuye. Yes sir. Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho. Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho. Ithi incwadi kaMshumayeli ke. Nakho ukuphela kwendaba sekuzwakele konke. Mesaba uNkulunkulu, ugcine imiyalelo yakhe uJesu Kristu ukuthi ke uma ufuna ngempela ukusindiswa, yazi lo myalelo lo omkhulu nayo yonke ithini? Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho. Wothanda iNkosi uNkulunkulu wakho. Ngayo yonke inhliziyo yakho. Ngayo yonke inhliziyo yakho. Amen. Hallelujah. Nangayo wonke umphefumulo wakho. Uthanda uNkulunkulu ngawo wonke umphefumulo wakho. Nangayo yonke ingqondo yakho. Nangayo yonke inhliziyo, umphefumulo nengqondo yakho. Bese uhambe ngipha ngale kwincwadi ka yaMathewu. Amen. Chapter 19 verse 18. No Leviticus. Amen. Dijim. Mathewu 22. Chapter 19 umlalele. 19 18.
Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 19 verse 22. Yes sir. Yathi insizwa ukuba izwe lelizwi yamuka idabukile ngokuba yayinengcebo enkulu. Kepha uJesu wathi kubafundi bakhe, Ngiqinisa ke chapter 19 verse 18. Chapter 19 verse 18 wathi kuye, ungizama ungilalela ngoba manje ngikhipha endaweni. muphi na? uJesu Sikhuluma ngemiyalelo. wathi kuye, miphi na? uJesu wathi, yile, ungabulali. Oqala uthi uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho nangamandla akho wonke. Amen. Nangomunye seyalandelisa yonke manje seyafaka kuthiwa ke wathi uJesu Kristu ke Ungabulali, ungaphindi, ungebi, ungatshotshi, ungafakazi amanga, ungabufakazi wamanga, ungafakazi ngamanga. yazisa uyihlo nonyoko, Hlonipha uyihlo nonyoko. othanda umakhelwane Bese wakho uthanda umakhelwane wakho njengalokhu njengoba uzithanda nawe wena. uzithanda wena. Yenza indaba. Insizwa yathi kuye, Shiya, sifuna imiyalelo. Sifuna imiyalelo. Njengoba incwadi ithi ke mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalelo yakhe. Ekhambeni kwakho wena ngabe uhamba ngayiphi indlela? Ngiphi incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. haleluya. Incwadi izenzo isahluko sesibili. Yes sir. Iverse lama-38 nesishiyagalombili. Verse 38 bazalwane sorry. uPetru wayesethi, phendukani. uPetru wayesethi ke Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe. Yilowo nalowo ophendukayo esesonweni sakhe kufanele abhaphathiswe. Uma ungabhaphathiswanga, lalela washo uJesu Kristu kwincwadi kaJohane chapter 3 verse 6. Ekhuluma no Nicodemus before siqhubeke noma ngoba banokungaqondi somehow ukuthi ke ubhaphathiso kubaluleke kangakanani. Incwadi ngokukaJohane siyakhuluma nje ukuthi kufanele ubhaphathiswe. Kuyiverse lesithathu. Yes sir. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa kabusha engewubone umbuso ngeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu. engewubone umbuso Ngeke uze ubone uma ungazalwanga kabusha, uma ungasindiswanga uphenduka. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Yes sir. Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? No. Waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu. Verse 3. uJesu waphendula wathi kuye, yes sir, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha, uma umuntu engazalwanga kabusha, engewubone umbuso kaNkulunkulu, ngeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Engangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Angangena yini umuntu wesibili esinyeni sikamawakhe aphinde azalwe kabusha na? Sengimngaka kunamathamba angaka, ngimude kangaka, ngimkhulu kangaka, ngingaphinda kanjani? Yabona umbuzo wesibula wongazi. Waphendula uJesu wathi, wayesephendula uJesu Kristu wathini? Ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi. Lalela, sifuna leyo ndawo leyo kakhulu ngokuba iyona into ebadidisayo. Uma sithi ke incwadi ngale kwincwadi yezenzo ithini verse 38, phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe. uJesu Kristu uthini ngale? Haleluya. uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi, uma ungazalwanga ngamanzi, ngeke uze ubone umbuso. Usho uJesu Kristu. So uma wena uphenduka,
ngeke kuthiwa akukho uphakamisa izandla eBhayibhelini akubhalwanga kanjalo. Kuthiwa phendukani yilowo nalowo abhapathiswe abhapathiswe egameni likaJesu Kristu. ubhapathiswa kuphi? Emanzini. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu ngena ngaphansi kwamanzi. Hallelujah. Ubhapathiswe. Ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Phendukani Engazalwanga ngamanzi. yilowo nalowo abhapathiswe Ufuna ubhapathiswe ngamanzi egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, ukuzalwa ngamanzi, ukuzalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Fanele uzalwe ngamanzi uphenduke uzalwe ngokumanzi uphinde uzalwe ngokomoya. Yilowo nalowo abhapathiswe fanele ubhapathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Emva kwalokho bebesamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Engazalwa ngamanzi nangomoya. Umuntu ongazalwanga ngamanzi nangokomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Uzongena embusweni kaNkulunkulu. Haleluya, glory to God. Ngeke ubhalwe phansi eBhayibhelini ngokuba isithembiso ngesenu, lesithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wayeseqhubeka wafakaza ngamanye amagama wabayala wathi zisindiseni kulesi zukulwane esiphambeneyo. Kulesi zukulwane esiphambeneyo. Amen. Hallelujah. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla ukuphulukisa yonke imoya. Baba, bonke abantu bayaqonda ukuba ukubhaphathizwa ungena emanzini. Babhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Ngoba akukho ukuthethelelwa kwezono ngaphandle kokubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Samukeliso isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngoba isithembiso lesi Nkosi usithembisile abantu bakho bonke. Abantu mabaphenduke bathinte umoya oyingcwele ngezwi lakho usukhulumile kuzo zonke inhliziyo ezithola ukuqonda njengamanje. Ngoba wena Nkosi uyabaza abangabakho nobabizileyo. Ngesandla sakho sobungcwele ngezwi lakho babizele ekukhanyeni. Ababhaphathiswe Nkosi ngamanzi nangezwi. Ubahlanze ngesigezo samanzi ngezwi. Wena usukhulumileke moya oyingcwele. Intando yakho mayenziwe kubo bonke abakholwayo njengamanje egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga moya oyingcwele kuba ukufezile lokhu obufisa ukwenza namhlanje endlebeni zabantu bonke. Bamesabe uJehova, bahambe ngemiyalelo yakho nangemiso zakho ngokuba lokhu kungokwabantu bonke abaphila emhlabeni. Egameni leNkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Siyakubonga moya oyingcwele. Amen. Sibonge bazalwane, umusa weNkosi, sibonge nothando sithola kuKristu. Yes Lord. Sithi ke kulabo abafuna ukubhaphathiswa noma banemibuzo mayelana neBhayibheli sebeyosithinta ngenamba 066 566 9245. Sizoyiphinda inamba 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma iNkosi ivuma. Amen. Amen.